Thembeni na chik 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 chik. Ayi, eish. Yazi yazi fana uma iconto engahlangani. Utira namabhinca kuhlangani. Akuhlangani nje. Ebafa, manje kanti why unyaka kanti singahlukanisanga ngengoma kulokho? Utira phela ngisokwenza utira ngithi manje. Utira manje simile silinde yena ke manje siqale phansi unyaka. Phansi phansi phansi. Utira utira wenzeni utira? Utira phela ngithi manje uhambe waye enkantolo. Wayothi unyaka ungahlukani. Kanti akuyena lo kuthiwa Utira loyo ke phela. Bathi u-Owen Ndlovu. Utira. Eh, u-Owen Ndlovu wenkantolo. Utira phela ngithi igama lakhe elinye utira. U-Owen Ndlovu utira. Utira. Yebo. Hey. Manje uthi unqabela Utira. Ngaloku utira yena yedwa nje. Mana ke phela ngifuna ukwazi ukuthi unqabelani pho ukuthi ingoma ihlukanisa unyaka. Yazi kusina lento. Ayi ngazi nje uyibona ivunulile. Ayazi lutho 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 lutho. Amaplate nje ukwazi washaya nje DJ kuphela.